Angazi sisi mawungekho sho sizohlabelela siye phambili. Ngikulandela umoya mina uzongichazela. Uphekise lapho ubona khona ukuthi uyaphazama lo muntu. Lalela. These days umuntu mayengathi uvumela ngathi angimuzwa kahle. Nginamjobo osheshayo. Yeah. Ngenza njani? Umuntu engathela kanjani? Ngitshela ini? Phela. Loyana. On Tuesday, kunontombazana abantu uthabisile ekunika izicathulo egqoka nje phezulu ngaphushini. Angizwa? Yebo. Uma nawe uzala esontweni kukhona usizo olufunayo. Wena mntanami uyagula, angazi ugula kwakho wakuthola noma ngazi wenzakalayo. Kodwa uthi uNkulunkulu la asithinte umoya, sithinte into efuna ukuzenza sahlazo kodwa ingalona ihlazo. Unenkinga entsha sharp brand new. Njengomuntu ngothi wena njalo mawuke wathandana nendoda into influencer ukuthi ebusuku 1 uyahlafuna uxoxa indaba zonke kade zenzeke emini uyixoxe ebusuku. Kanti umuntu ogcina othandane nawe umuntu kade ganga enama secret. Lento uyayicula wena ebusuku yonke uyikhuluma. Yazi moya ungitshela into ukuthi angihleke. Kuthi uma ngcaleke manje sisi lento tosanda kuhlukana nayo Sipho. Hey, Sipho. Lalela. Yazi yizwa lento divuka ebusuku idonsi ingubo zonke isuka la ngeke ngisuze lo muntu esifazane. Angazi mina. Lenkinga nomisa sesini sakho noma yini kodwa uyacomplaina lo bhuti uthi ngeke ngize ngiphefumule lo muntu esifazane suze kanjena ngibe ngidlimithi mina ngoba uyaphupha. Akuzwa nawe uthi angisenzi ngiyaxolisa uxolisa ebusuku. Uthi impela eseni wathuma ngula uxolisa ngizoxolisa. Uthi ngiyaxolisa nami ngiyaxolisa Nkosi yami ukunyokile. Wathuma ngula kodwa nokusuza kwakhe akukho normal. Njengomuntu akathi manje khona into engathi sesiswini la kuwe engathi lilungu. Yazi izisusu sakho sikomplele sikukuru. Ebusuku kuyadedeleka ukwazi ukubamba ama break. Wathuma ngula ikhona into wena kufanele bese ngathi sifuna intolwane straight. Masifuna intolwane bese ngathi sifuna novinika. Sikukhathe bese ngathi ungathathwa umuntu oyiwele. That is why ngeke ngathinta indaba yamawele. Uthathe umuntu oyiwele njengomuntu ngathi noma ngathi ngiyechibina ngathi noma echibini kumiwa kanjani. Uthi umuntu bese ngathi umuntu ozokuphushela akuphushela beyiwele ngoba hayi man lento izokuhlukanisa namadoda njalo uyasuza. Njalo futhi wena bese ngathi manje kodwa uyaxoxa indaba ebusuku. Yonke into kade yenzeke emini uyixoxa njengoba injalo. Kwathi ungongcele indoda ayifuna ukumelana ngoba vele nawo before uthanda noSipho kunendoda futhi enye owahlukana nayo last year ngoSeptember 4. Wala leyo date nayo futhi ake yakhomplela ngayo le ndaba yomsuzo. Kwathi ungongcele lento ayihlali kahle ngisho nabo isithanda ukuhlupha khuluma ngizwe. Jesus. Okay,